Select Africa TV update sawubona mbukeli, igama lami nginguSinenhlanhla. Umongameli wezwe Mnumzane Cyril Ramaphosa usephinde wanxusa abantu bakuleli ukuthi baphume ngobuningi babo ukuyogoma njengoba izwe lisesigabeni sokuqala se-COVID-19. Wathi cishe ikota yabantu abahlolelwa leli gciwane batholakala benalo. Kanti noNdunankulu waKwaZulu-Natal uSihle Zikalala uthi abantu kulesifundazwe sebebaningi asebetholakele nalo legciwane, ngakho-ke uyacela ukuthi abantu baqaphele baphinde futhi bazivikele. Iqembu IFP KwaZulu-Natal inxusa umnyango wezempilo esifundazweni ukuba uvale yonke imicimbi yabafundi baka-matric yokulahlwa kwamapeni obizwa nge-pens down. Lokhu kungenxa yegciwane elisha le-COVID-19 Omicron. IFP ithi le micimbi ngase ilisabalalise ngokuthi ingalandelwa imithetho yokunqanda ukusabalala kwaleli gciwane, nangokuthi miningi imikhuba egilwa abafundi kulo mcimbi engagcina ibeka ngisho izimpilo zabo engcupheni. Izona-ke mbukeli wethu esikuphathele zona esikhathini samanje. Ngesikhathi silandelayo sizoza futhi sicela ungene epage lethu ku-YouTube Select Africa TV, subscribe, ulike, uphinde futhi ukhomente. Mina nginguSinenhlanhla, le iSelect Africa TV.